Sakenza futhi uma umtshela ukuthi kahle kahle wena bullshit man. Cha uyena wangiphushela izinto zami. Yena wangiphushela izinto zami. Uthi kwenzelani mfethu uthi kwenzelani? Uthi uShodi walala naye ngoba ngena umphushisa izinto umsebenzini. Ngiyaxolisa baba kwaba yiphutha. Kuthi sikusebenzelile thina. Ya ngisho njalo. Njengoba ukhuluma ngalo idlozi nalo lingibhekile mfethu ngicrate hey fuck off mfethu lezi zinto eziningi mfethu bakhona amantombazana azazi yafunana. Ibingelele nginamukele kwi-Reactive 1 kaMamunelo namhlanje sise Sound Coast Casino. Sothola abantu ababhejayo lapha. Kanti nawe futhi ungabheja ngo-Easy Bets. Sebenzisa i-promo code uLOVE50 uthola i-free voucher 50 rand nje just for creating your account. Uthola 150% ngeyo first deposit yakho. Namhlanje sizobona abantu ababhejayo benzani. Ngaba babheja lana ngezemali ngozothanda noma babheja emshinini. Nathi sizozama ukubheja lapha. Sobheka i-couple esodlala nayo igame. 3 questions u10,000 rand. 10 score to baba. Isalary umuntu le engiphethe ngesandla. Uyabo mhlawumbe omunye isalary nebonus asambe se-Sound Coast Casino. Okay, ngenxa yokuthi kunabantu abaningi la sizoqhamuka sisengaphakathi ngoba ngifuna athi umuntu sedlula la kwe-background nesoka lakhe kanti mhlawumbe bayachitha ngoba kuningi okwenzakalayo la sengihlangana kaningi abachithayo so ngifuna ukuthi singeneke njengamanje siyodlala igame. I ask you 3 questions. 3 questions. Ungahlula ukuthola 3 questions umuntu akumthanda. Ngiyanibona ngama comment section. Ngizenza o clever. Ngiyafika ngakini. Next week sihambela amalokishi. Asibangele. Ayike size ngomakhaphula lethu. Sanibona. Sanibona. Yes. Yaphela mfethu. Hayi, ngizokuthinta kanje. Yaphela ma. Yaphela. Ngicela usuniphakamisa abanyazi nabahle. Ngibone nganithanda. Igama lami nguNelo, Qamoka TV. Ngihamba ngixoxa nezithandani yabo. Ngiyabona ukuthi cha indlela enhlele ngayo kade naqala ukuthandana. Ngiqale ukuthandana. Hayi ngeke uzophazamisa lesidla bethu. Ngiyaxolisa futhi kakhulu ngiyazi ukuthi niyadla and le show le vele it's about abantu abathandanayo ababona usuthanda. Ngifuna nje iminute elodwa nani bese ngiyaphuma kuningi. Ngeke kodwa sekuneke eminingi eThekwini. Okay. Ngisenza kanje. You understand abo futhi mamanga. You understand. Lo 10,000 rand. Ubeka la. I have ama-questions awu-3 for nini. Angithi nithina thandana noma usisi wakho umbhuti wakho siyathandana. Okay. Nama-questions awu-3. This is 10,000 rand. 3 questions. Abantu abathandanayo ngeke bahlulwa ukwazi ukuthi umuntu uthandana omunye uthandana. Bese ngiyaphuma kuningi. Yonke into ikhona kwicamera nje baniyibona laphayana ayikho into ezobe scam phambi kwecamera. There's no way umuntu angiscam phambi kwecamera. Hayi. And futhi la kunama camera vele ngishathwa kwenza icala ifootage yoba khona sesitolo ngoba nise mall there's no way ngafike ngizon scam and now 10,000 ngoba phela tafuna Yasazi asenze kanje ukufala ngizothi ivoice izwakala ngoba mina ngiyakwazi umemeza uyavuma phela Hayi asivume nayo imali nje uyayibona. ngofala mfethu 10,000 rand. Ngiyabona. Hayi uhambe eThekwini hayi 10,000 rand. Lento lena yenziwa amakhaphuli kahle kahle ukuthi niveze uthando emphakathini. Abantu abuzeleke. Njengoba wena uthi ngodiso yakho. Yeah. Ukusufuna umthatha umakoti. Ya kumanje besizothenga nje ingubo ngiyombathisa kuwo. Yabo 10,000 rand ngasitende kanjani? Yebo ngiyawubona. Ngama-questions awu-3. Hayi ungasibuza kulo. Ungaka iminyaka sithandana. Miningi kakhulu. Eminingi ndoda. So usubone manje cha angisume le ndoda ngenze kufanele ngikwenze. Ya kona ngidileyile futhi. Hlonipha umuzi. Ya ngidileyile kakhulu. Mfethu 10k uzowenzani? Awubambe mfethu. Hey kodwa umuntu hey mfethu hayi ngiyawubona mfethu kulungile ubambe mfethu. Ngiyabona. Yebo ngiyawubona. This is original. It's not fake. Not fake.
Bethu ama-questions amayelana nani mhlawumbe la? Abana nothando ama-game for example abantu athi ngihlangana nawo manje ngababuza ukuthi umkhwenyana wakhe uthanda ngokumbala Yeah. nomuntu osana nayo for years awumazi ukhala wakhe for example uyawazi ukhala wakhe Yeah, no ngiyawazi yeah. nawe uyawazi wakhe Yebo angithi ngiyawazi. awonke njenga mase somunye akawazi wenu mase niyasha yabo senibulela igame Hayi ungasibuza bhuti. okay ngenxa yokuthi akusemall angeke ngikwazi ukuthi sisukume sihlale sonke ngibuza ama-questions ngicela siphumele eminyango yabo ukuze sibuza nayo ngoba njengamanje akuvumelile ukushutha kusemall but imali ngahlala nginina nokuthi kanjani ukuthi angithini Hlala sizohlala emnyango sishuthe siqede bese niyabuya-ke if niyayiwina le mali le niyahamba niyoncebeleka ngoba umbuzo wokuqala ngizonika 1000 kusale 8000 umbuzo wesibili ngizonikeza 2000 kusale 4000 umbuzo wesithathu ngithetha yonke kodwa menisho wokuqala asisaqhubeki Hayi kuyezwakala. kufana ukuthi nina niyabheja nge-free voucher yabo alikhiphi imali by the way le video la isponsorisha abantu baka-easy bets ucreate i-account nje uthola i-free voucher engango-50 rand bese bekuthangisela ngo-150% uma ngabe ufake deposit yokuqala sebenzisa i-promo code nje ula-50 if unayo nawe ungabheja but-ke asiphumeni-ke sibeke kahle ukudla kwenu wafana nibuye niqhubeke ne-dating Angishiya nje igazi baby hayi. Awungasaba. Ngikho kusabani nathi. Awumazi umuntu wakho. Asihambe phesheya. Inkosi yami ngempela emalini. Hey uyayibona mfethu hey noma uhafu. Bye. Hey mfethu. Phela kuphela inkinga. Thanda kabi sankosta amandike. Hawo nje. Hawo nje. Yeah. Awuthi kundawo right. Sure bafo. Yeah. Imali usayiphetha lethi. Usa happy. Uthi ngibambele yona manje. Ngifuna ukuthi uyijwayele. Hey baby. Uphana indawo la. Okay. Yeah. Phela fanele sikwazi si-communicate kahle indaba yethu. Mama uhappy ngo-10,000. Yebo ngihappy Athenga ngo-10,000. amatshali, uthenga ingubo lana-ke kuba nzima. Ngoba nje vona nje nomzana. Athenga isipheko esinzima kabi. Hey mfethu yabona hey. Athenga ngisho imbuzi la. Komo, Hayi nje imbuzi mfethu. manje zo-3,000. Yeah. Aphuma 3 la. Ne-transport. Hawo ngangibhoka kakhulu. Okay. Uze ngalimoshela isikhathi safethu ukudla kwenu lilindile laphana. Ngimbuza umbuzo wokuqala nje. First question. Mangabe ngikubuza, ngizohlehla nawe eceleni ukuze omunye angezwe. Alright. Sithatha nje nawe eceleni. Siswami. Wasalaleni mfethu lapha. Okay. Aye. Sehla mfethu, wasondeli. Sure. Siswami. Yebo. Uyayithanda imbali. Sengikhona ngembali khona ama-flowers lawa kuthenga lana ngama-romantic. Hayi ngeke bhuti angiyithandi ngumuntu wasemakhaya. Angiyithandi imbali. Indaba ebhedangana nembali. Hayi angizijwayelanga nje. Angiyijwayelanga. Umile genge lethi, hawu lento imosha imali sazobola futhi. Imosha imali futhi ijike ibole. Mina kho kwakuthengela imbali. Akakaze angithengele. Uyazi awuyithanda. Yebo uyazi ukuthi If angiyithandi. ungathola manje ukuthi akakwazi lokho. Futhi kahle kahle ukuphuca ama-2 10,000. Hayi nginesiqiniseko. Asondela mfethu. Sure bafo. Umuntu wakho la. Uthi. Uyayithanda imbali noma ayithanda? Ama-flowers la ama-romantic bani lawa athengwayo. Hayi ngabuza zelaphi nje lezo zinto. Siyathi abantu basemakhaya phela. Umthengele imbali wena. Hayi mfethu ngimthekela nje into ezokutshala futhi nje hayi mfethu into esingayijwayela sifunde ndawonye indaba zezimbali. Wayibona nje uyithola sesidla la hayi into zaseThekwini lezo. Okay. Futhi answer ithi no. Hayi akayithandi mfethu akayithandi. If ngakutshela ukuthi u-wrong ungathini? Hayi sekangichazela ukuthi wayejwayela kephi imbali hayi Akayithandi. hayi akayithandi futhi. Question uphendula kahle. Futhi kahle. Nina 1,000. 1,000. Number 1. Sondelaneni. Number 1. 1,000. 1,000. Number 1. Jona 1,000 nini nawo ke. Futhi niyawufaka futhi ebhodweni. Sure. Yebo. Siyaqhubeka sa step number 2. Yebo.
Step number 2, lo mbuzo omunye umbuzo wesibili. 2000. Uma ngabe uthola correct, just send us 6,000, 3,000 each. Alright. Ungamphuci umama bese uyaqala Come on bro. Manje njengensizwa semakhaya, uyayikhotha nina. Awuyasho la. Nakho imbala niyithanda. Uyayikhotha. Hayi uyasho la ngitsizwa semakhaya. Thina siyaqhuma ndoda. Hey, sibuye sidle lemithi manje uzoba nesikhathi sokuphinde uyokhotha lento le. Uzothatheka kancane insizweni. Ayisebenzi le nto. Awuyithandi lento le. Phatha kanjani ukuthi ubaba ayifuni lento le ukukholela kakhulu emthini. Hayi ngeke asasiyenzi leyo nto asiyazi. Asiyazi. Ukuthi nawe umenzi. Hayi angimenzi. Angangichazela kahle ukuthi abanye uyothini. Hayi angangichazela kahle ukuthi ngabe uyenza kubani asiyenzi nje leyo nto. Hayi. Hayi aniswa mfethu. Mbuzo wesibili ke manje. Second round mfethu. Sure. Second round. Sana mara na mara. Baba yapulisa. Hayi. Hayi about 6. Atodla muphi imbiza awusondela. Hey baba siyaqhaza. Hey siyayixobela umuthi thina suthenga umuthi lapha thina emakholeni. Into esikha lapha siyixobela into siyichathe. Uthi uqiyo mama. Okay. Okay, ngiqale ngabaqaleni. Qale ngoma. Asengenza ngawo. Naso. Sure. Njengoba ushaya kanga 6 rounds. Ufuna ingane ngakho kahle. Ushaya 6 rounds futhi ushaya for nothing. Futhi phela thina bathi into ebalekile abantwana iyona into okwazi ngayo ukuthi unomuzi mawunezingane yabo. So nje mina u4 right ngoba vele ukhona u2 sengifuna u2 manje. Uyayivala. Bese ngiyayivala. Sengenzeka ke kodwa nje u4 nje i-minimum. U4. Just mama masathi nje after 3 uyavala yena. Hayi abane bathi bekusashota hayi. Bekusashota. Asmuth. Bekusashota. Ufuna ukuthola le connection yini ukuthi iya connecta yini. Awusho mama. Yebo. Ushaya 6 round. Ashaya unabe. Yebo. Nabe uhlale phansi embedeni ungavuki. Yebo. Ufuna abantwana bangani? Abane phela ngizokwakha umuzi. Ha. Yebo. Njengoba sekuzala 2, sekuzala 1 manje. Hayi ngeke. Ngizokwakha umuzi. Mitha 9 months abo 4. Yebo, fanele babe bawu4. Ngoba phela nje obekhokha nje ukhokhela ukuthi ngizokwandisa umuzi wakubo so. Mase kwenzeka ngephutha shaye 5 noma 6. Umzovala. Hayi sengavala Phela usuke into nomnotho phakathi. Phela ngani nihlale kahle zo4 ningazi uyafford. Ya kona ngokwesifiso sethu besifuna bawu4. Hey, ayisondela phela hayi ngeke. Yeah. Yana ngiskema nina ngeke. Yana ngiskema nina. 4. Yeah, 4. Yebo 4. Futhi fanele nehlisa ama round phela manje. 6 round ngifuna ngazo 4. Hayi yakujahile. I-minimum ngike ngakutshela. Okay. Sisi ngibole phone yakho. Hayi mina ngithatha imali wena. Mina ngithatha ifone yakho. Yeah. Right up. Yebo ngiright. Ngibole yakho la. Hey usithini man? Emnyama yabhuti. Okay. Uyazi password yakhe? Cha ngiyazi password. Ifone yodwa ayithini. Yeah. Yebo sakhula sitshelwa kanjalo. Yakho shuthi nayo ayithinti. Hayi naye akayithinti. Ila lapho sesiqhamela. Ngidlulisa amayikhala mhlawumbe usebathroom mina nayo ifoni. Hayi ukuthi mhlawumbe ngiyayithita. Emnyama yakho. Yeah. Asiqale ngale. Ladies first. Futhi kubambela imali nje lapho. Uthi ngifakele la. Awubamba kancane. Mhlawumbe uzoyimalini. It's the last round. All right. 6 round kahle. Ngowena. Asiyekwa sivulela wona. Sure. Why the password? Futhi sisebenza nabantu uma betshontsha ifoni uzothi. Una notes amama. Ngishamisana nama notes. Cha. Vele uyibonela ihlala ndawonye. Yebo. Ke singena ku WhatsApp la. Yeah. Ufuna ufake lana uthi I'm outside. I'll type outside here. Yeah.
Akuveli umuntu. Akuveli. Indoda yamZulu ikhuluma isiZulu thanda sengifikile. Bathi sengifikile. Outside awusebenzi la. Okay. Ha umama, umsebenzi umama. Ay. Awuyishonela. Kanti umuntu menzani umuntu? Okusebenza ngomama afaka inhliziyo. Indoda yamZulu afaka inhliziyo. Yeah. Okay. Faka la uthi sex. Futhi weshintsha isithucansi ngoba manje angithembi kahle. Manje niyakhuluma ngesex anti. Hawu. Noma uthi masowolala noma ukiphi uthi ubaba usazongisebenzisa. Ngeke phela singakhulumi ngalezo zinto. Balekile zakho umuzi. Uthi akumtshela baba wenza kahle la, baba wenza kahle la. Yebo. Usufunde phela mase usakenza kahle. Hayi. Asaqina kakhulu. Awubaba uclean. Noma okanele unelile. Hayi nginelile. Uyanela vele kubaba. Yebo ngiyanela. Always. Yebo. Correct. Hey. Awu cheat. Sesibadala thina manje. Yabale. Asivulele yona. Umfanele profile picture. Yebo. Hayi. Anohlisiwe wena. Umhlisiwe? Hayi lutho. Asingene WhatsApp sisebenzisa zibe lula nje. Yeah. Asenzina nje siyishintshe le game le. Asifake inhliziyo manje. For sure. Uhappy. Umama uhappy. Yeah, mfethu. Wama mseve ngobaba wasekhaya. Asifake sex. Ithini lapho? What? Ya cheat. Uthi mfethu? Eshoti. Ba eshoti. Ithini manje? Cha baba suke sinama meeting nothisha omkhulu. It was nice. First call sex. See you tomorrow hayi mfethu. Ithini manje lana? Hey angazi ukuthi mhlawumbe imessage ibhaleke wrong. Hayibo. Mfethu awuqhubeke mfethu. Namhlanje nama notes. Na Lela jarele uthenga loba. Uhamba eqoile wena. Ngiyazi lento mfethu ulanjare mfethu angiyazi yonke lento mina. Hayi baba ngiyazi nama ngiyazi. Mhlawumbe khona umuntu obesebenzisa ifoni yami. Wena nje lo mfethu. Hayi akusimina. Ayibambe sisi. Akuwena lo. Sithanda uyajola emsebenzini mfethu. Umsebenzini uyajola nesho uD wena. Cha baba. Naku nje. Angazi mhlawumbe khona umuntu osebenzisa ifoni yami. Wena ungabuya wena last month. Wangitshela athi be conference yothisha kwashe kwacima kanjani. Cha sisi kodwa ke sothi isithombe sakho sasibona bese no wena. Mfethu awubambela mfethu yazi. Ithiwa into nje mfethu. Kuyimanje sothenga ingubo la ngiyombathisa kini wena uzokwenza le nonsense wena esikoleni. Ngiyaxolisa kube yiphutha kube yiphutha. Uxolisa ukuthini? Kube yiphutha. Indaba mhlawumbe emsebenzini ungena kanje vele eshoti. Sakenza mfethu uma umtshela ukuthi kahle kahle wena. Bullshit man. Cha uyena wangiphushela izinto zami. Yena wangiphushela izinto zami. Uthi kwenzalani mfethu uthi kwenzalani? Uthi eshoti. Walala naye ngoba ngena umphushela izinto emsebenzini. Ngiyaxolisa baba kwaba yiphutha. Mafanele uthini? Ngiyaxolisa kwaba yiphutha. Kodwa saso nawe mfethu understand. Mfethu ayikho into engizoyi-understand mfethu. Lo muntu efunda la ko-Unisa lo. Imini obemenza yonke into. Umsebenzi wazo utholakala manje. Fuck off mfethu into ongitshena yona mfethu. Serious umsebenzi asatholakala manje. Wena yini into ongitshena uyazizwa ukuthi uthini wena? Wena uma uyindoda wena uyazizwa ukuthi uthini? Bafo wena uyazizwa ukuthi uthini noma uyakhuluma nje. Uyazizwa ukuthi uthini? Umfazi wami lona. Mama uyazama. Uzama ukuthini? Uzama ukuthatha umsebenzi kani? Awodwa nje. Lo muntu ngiyamondla mina. Akaqedisha unyaka esebenza lo. Wayengadelete lawo. Awazi kadelete. Bengasitshela Unyaka kwakapheli lo muntu esebenza bafu. Unyaka kwakapheli. Uzomthola umsebenzi wena. Kanti bekimfundisela ukuthi angawutholi umsebenzi. Kwaba yiphutha, kwaba yiphutha. Mfethu ayikho futhi into engizoyiqhubeka la bafu.
This is bullshit. So lokho ukuthi amalobolo wenza konke amalobolo Mfethu ngiyayiyeka yonke leyo nto le Ngiyaxolisa, manje siyagoduka la ngiyaxolisa. uba uzofika ichaze le nto manje shoti wena ngiyabazi labo thisha balapha ngeke ngazi phela unasiphi isikhundla ngikho esikoleni mina wena kushuthi wena kahle kahle isifebe wena Kwaba yiphutha wena ngangaqondile uyisifebe, nami ngangifuna uyisifebe ukuthola wena. umsebenzi masishane. cha ngabuthuko futhi umuntu osifazana ukuthi khona into wena bafe bengivele ngayiboni kahle lapha yabo kodwa manje ngathula ngoba sinezingane naye futhi okwesibili ngiyazi ukuthi ngifuna ukwenzani naye okay yabo yabo le show le ayifuna ukubhidliza umshado wabantu yabo nami mfethu usubhidlikile bafa ayikho lento eshow usubhidlikile ayikho into engizoyiqhubeka nalo muntu le hayibo mfethu ngimfebela ukuthini ubonile nje ifoni yami ngimdala mina ngakho umuzi mina yabo futhi lo nje bese akazazi ufunani lo athi ngikhuluma nawe yabo sisters Yep. nawe phela musiqhama why uqhama manje uphika manje ukuthi this is nonsense man hayi Kwaba yiphutha nami ngangenzela ukuthi umsebenzi ngisheshe ngowuthola ukuze sikazi ukuthi silekelelane ekhaya. sendlela le yangabi hayi bafa Salale kathathu. hamba mina ayikho lento le maphutha amathathu noma uyenza yaqina bakenzeka ukuthi umuntu Uyena useyangixina. usela umsebenzi Useyangixina. manje uba wemesele ngayo Yebo ngimisele ngayo. ngicela indaba 10000 benza 10000 manje sendhlulekile indaba 10000 uba kahle awuthembakalile sasa Yebo ngiyimisele ngayo. noma ufuna amalobola kini azolanda Hayi ngeke sengavele ngiyeke wona umsebenzi ngisuka kude nomyeni wami. ebafu cha umama uyebeka idaba la angifuni ukuthi ngikuvezele yabo uya understand ngiyaunderstand ayisho angisho ukuthi right mawukhuluma uyazizwa kuqala wena uthini yeah understand yini understand yawo la ukuthi ufanele wami emsebenzini uyajola understand leyo nonsense mina mfethu wenzani uyadliwa uyadliwa yeah mfethu understand leyo nto mina angisho understand wena ngizama ukuthi mina ngiya understand ukuthi ifike kanjani umosazi wakho wayefuna umsebenzi uShodi wamthembisa umsebenzi wamhlaba 3 times fethi ngeke but fethi uthi willing uye umsebenzi for wena fethi mina ngisanendaba mina ngwilling ukuyeka yena so nje mfethu anginendaba mfethu yabo lo muntu kusuka kude naye ngiyamthemba namhlanje yamanje fuck off phelile mfethu hayi mfethu hayi uzobuya mayibuya bevuma uma bengavumi fuck off amandla endoda wapheli mfethu this is bullshit yabo ngendlela engiphusha ngayo nalo muntu bese ngibona ukuthi ngiyaganelwa la yabo maye lo uyadlala nje uhambe edliwa othisha ngiyimele kanjani le nto mina ngiyimele kanjani le nto mina ya ne sesifuna yakho awungichazele futhi ngiyimele kanjani le nto mina iPhone yakho ngiyaxolisa sisters ukuthi ivele kanje indaba but egcina usuku nawe ufanele usho ukuthi cha hayi right amafoni awuyifuni yabo Yebo. manje going forward uyimisele ngani Ngcono ngizoyeka umsebenzi ngoba phela sasithembisana ukuthi sizokwenza ucansi kanye manje usehlezi manje ngifuna usehlezi njalo ngifuna ucansi manje nami angisaunderstand. fethi ngiyongilalele lento fethi kayingcono ukuthi ngizokulalele lento fethi uthi sisilo umuntu wakho lo eShodi umlala kanye ngenkani manje ayikho into omlala ngayo ayikho into omlala yona ngenkani fethi akamrape fethi yabo ayikho lento ayisho futhi la bayajola nje fethi kahle kahle bayajola ifuna number yakhe again futhi kuba thina asifikanga namhlanje bengeke azazi Hayi bengeke azazi. ube nimfihlela ayikho lento Yebo fethi simfihlela. yabo kodwa uyimisele mase nginquma injaka mina kube ngathi inyani yabona cha futhi ungacabanga leyo leyama yomina abuse lento ekulala kwabantu ifika kanje na kodwa yabona ukuthi iphutha lakho la yabona sisiphutha lakho Yebo ngiyalibona iphutha lami ukuthi nami ngangithi phela sizolala kanye ngoba ngifuna umsebenzi. wona ukulala kodwa okuvuma ngoba la kufuna umsebenzi angeke indlela ongayenza ngayo Yayi ngekho enye indlela. Ikona ekufona naye. umkhonyana wefuna ukuthi usebenze Cha uyena eShodi wayefuna ukuthi silale ayingafika lapha kanye. ekhaya kune-braai lapha ekhaya yeso ngingazi mangithi ngiyafika lapha kugcwele iy'moto lapha egcekeni bangithini abantu asebenze nabo kuthi la khona omunye uthisha lowo principal wabo ngiyamazi yabo awuyini phonize nize la ekhaya ningangitshenile okay kube ngazi ukuthi ngiya-understand angazi into okufela kanjani so manje sengayihlanganisa yonke lento le ukuthi laba babevele into ekade bayiqala lento le ungenza kanjani emzini wendoda mfethu uqale ngokusebenza ingane yami yokugcina inemingadi No 4 years. uqale ngokusebenza Senginonyaka ngisebenza. nawo bakapheli nawo angeke ukuthi ingane yakho lo wazi useyakhe eShodi no ingane zami ingane
Uneshow. Ya lokho ngiyoma ngeke ngisazi phela mase nje kodwa mina ngathi ingane zami. Uneshow ingane zakhe. Yebo, ingane Wazomfebela zakhe. phambilini. Hayi, angazi. Besho diwe senze condom noma senzani. Besebenzisa ikhondom. Hey, Nakhona ngangenzela ukuthi itoho ngisheshe ngilithole ukuze sikwazi ukuthi sibambisane Yabo ekhaya. nje hayi. Ngangazi nami ukuthi kuzofika la ngoba sasithembisene ukulala kanye. Kunyana wakho ushaya 6 round. Esho diwe shaya ngakhe. Hayi Ama-round amathathu. Amathathu. Yebo. Kephi ngifuna understand noma understand no understand not kephi endlini emotweni esikoleni emaklasini noma emzini wakhe hayi Besibhuka. hayi bafai. hayi sisi ngiyabonga kakhulu siyabonga ngesikhathi senu kodwa wami siyaxolisa bese ukuthi sikwenzeke kanje mhlawumbe ngenzeka ukuthi idlozi lakho lekubhekile ungaze uyothela inyongo umuntu okufebelayo yabo Hayi no more futhi hayi. kodwa ke sicela khona thina ehlisa amaphaphu nikhulume le ndaba lena ungabe segcine sekuphuma khona isibhamu yabo ngoba uzoboshwa igcino so Right bafuna ngiyabonga nje mfethu. Ya. kuthi sikusebenzelile thina Ya ngisho njalo njengoba ukhuluma ngalo idlozi nalo lingibhekile mfethu ngicrate hey fuck off mfethu lezi zinto eziningi mfethu bakhona amantombazana azazi uyafunana yabo. Ya akhona. hayi bafusaba kakhulu ngathi nga-enjoy kahle ukudla kwenu thina sesiyahamba i-relative one le i-show enza ngokusemandleni ukuthi abaveza abantu ukuthi banjani bayahluleka namanje ukuthola lo 10,000 bahlulekile ngizamile bafethu ngizamile ngiphatheka kabi ukuthola ukuthi umuntu oselindele ukuthi kushadwe kufaka iring agcagcele kwenziwa yini into ezuleni yenzayo lapho bamnelisa embedeni 6 wama rounds siyacisha le 6 wama rounds embedeni uhappy wafunda wasebenza masesebenza usengena ngekhekhe emsebenzini lento ngena ngekhekhe emsebenzini ayipheli esho D wathi uzomshaka wodwa sekangaka manje kathathu ubefuna umphinda futhi njengamanje njengoba belapha bezothenga ingubo nje befuna ukumphinda befike ekhaya mhlawumbe futhi unamanga nje more than 3 times lo 10,000 lo bafethu 10,000 lo 10,000 or nothing uma ngisho njalo ngiserious 10,000 or nothing asibona ngokuzayo relative one stay blessed.